Wena uNdaba, Mama. awungitshele ngempela le ndaba angifisa ukwazi. Kuyimpoqo yini ukuthi abantu mebekhonza ebandleni elilodwa fanele bashadane? Ikakhulukazi mefanele kutholakala isikhundla. Abakunikeza isikhundla ungenayo umfazi? Awukahle Mamdepa. Ngingenaphi mina kule nto? Hawu baba ngiyakubuza nje phela noma wakho wayesonta abantu. Wena wedwa nje wavele wahluka la ekhaya. Uyasho-ke kuwayesonta uma hayi mina. Mina ngangingeke ngiyimele lento okutshelwa enye indoda ngihlale phansi manje ngisukuma ngishaya ihlomba ngicula. Angangeke ngiyimele lento. Hawu Kokwenzakaleni vele ngawe noNdaba? Kwavuma umhedeni. kwakhona nje mama wena usuqale nini ukuba inhloli yothando lwabantu? Hayi wena baba ngiye ngibuke nje emabandleni yabo. Ngibuka indlela abantu abenza ngayo ngibona ukuthi hayi ngathi labantu bavele bayashada nje futhi nothanda lukho lapha ya. Habe. Sakwazi wena ukuthi abathandani. Awu phela siyabuka phela. Ave belala ndawonye lapha. Kodwa uyabona ukuthi laba bathandani ngathi kuyimpoqo lento abasuke beyenza. Yazi Mamdepa. Ngelinye ilanga mawufuna ukungibuza into nje. Ovele ungibuza ukuthi mina kwena ufika nini la ekhaya? Hayi usuqalileke. Mina kwethu wenze njani wani? Ubalulanye phela umuzi wami. Ngobani ini ushoda ngani wena? Ngifuna izingane Ngizolokhu ngamashumi ukuthi ngiphelele ngizoyizala. Kusho ukuthi ngizozala ngize ngife la ekhaya. Angifune kubanjisa umuntu mina ngiyintombi iphelele ngizoyizala. Kulungile wona nalento nje. Hayi nomona kulungile phela. Eyami phela. Awu wasungisukela nje ungithatha uthi ngiphelele ngiyintombi iphelele mahlayeni sungitshela ukuthi usufuna omunye umuntu ozongilama uzokwenzani la ekhaya. Shit nathi ngihambe ngoyiphuzela. Hayi ngathi nawe ungaye enkonzweni liye kubo umhedeni lokucabanga abafazi besibili. Hawu madoda. Akwazi ukuthi ngavele ukuthi yena ngoba nakho esewunkosikazi uzoba unkosikazi oyitrophy ufuna ukuzizwe useful yini kuzothathwa amavolunteer azokuphekela ekhona unkosikazi wakho awukuthandile ukudla kwakhe. Ndikuthanda impela kodwa mangekabekho engekasifumana isikhathi sokupheka kusekhona abantu abami laba fanele aphumule njengomama wasekhaya sibe bezophumza yena. Akakhathele nje if engayithandi leyo nto kuthi ukuthi nami ke nilahlekelwe sesikhundla sami ngendaba ukuthi yena akakuthandi lokho singehlukana. Singehlukana sipromethala zonke izinto ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane nebandla lami ndifane ebandla lela bandla naye lelakhe njengoba engumfazi wami. Siphinde sibingeleleke emakhaya sithemba ukuthi abantu baphilile namukele nonke ke ohlelweni lethu olubizwa ukuthi wabuyelana emendweni igama lami Kings Chaka ngolapha kaLuqa sithokoze nje abantu ke indlela ni responda ngayo nothanda nelivezayo ngenza ukuthi kuhle kakhulu nathi siyathobeka. Asingene ke ohlelweni lethu lana namhlanje sizwe ukuthi ubani wabuye emendweni wabuyelana kwakwenze njani. Asibingeleleke uma ngapha esayidini sabona ma. Sawubona ndodana. Ninja. Siyaphila ngani yami ninjani? Hayi sikhona yabona makufika inqothuvo sinethemba ukuthi mhlawumbe soke sizokuhlukile. Ubani ma? NguNosipho wakwaDlamini. Siba likhulu inkomo zidle ekhaya bayiswela belusi. Hayi asibingelele kakhulu sithembeke ukuthi uma uright ukahle ma. Ngikahle kodwa ngikho kahle ngani yami. Yini kanti ma wabuyiswa yini emendweni? Hey kwakukuningi wengane yami. Yebo. Bengikhonzela nje ngikholwa ngiumzalwane. Yeah. Kwazofika kuba kuthiwe ngiyathathwa. Ngithathelwa ubaba. Seyangishada. Okay. Hey kwangimangaza ke nami lokho. Ukuthi hawu. Kanjalo nje hayi impela ke kwaba kuyalungiswa sengiyangena emshadweni. Mangena emshadweni kwakuhle kanje aya. Mase ngifike ekhaya. Hayi wengane yami. Kwabhimba kwacaca ukuthi cha. Alihlangani ucu lapha. Alihlangani ngane yami. Hawu. Ubaba akahlala ekhaya. Okay. Uhamba kubazalwane. Unenhliziyo yabazalwana akanayo inhliziyo yekhaya nomngane. Okay. Ubaba akaphekelwa yimina. Okay. Kufika amantombazane ebandla amphekela ubaba. Yebo ya baba. Okwami ukudla uma ngimphekelile uza ngakudli kwesinye isikhathi akhale ngalokho nalokho ya ubukudlile kwesinye isikhathi ngingaboni kokunye ngicama ukuthi ukuchithile. Hawo. Ubaba kawashelwa kaayinelwa yimina. Hayi kuyanda. Kufika abantu abazalwane bamenzele konke ubaba. Hawo.
ngisale nje kanjalo Usidindi nje ekhaya nje. ngisomtshiki ingane yami He nobantu. sengize ngathola ingane zaze zambili Kuwona lo mendo wakho. kubo nje lobo bomnyama obungenanyanga ngane yami Eyo. ayi mangithi ngiyakhononda kuyena akanaso isikhathi sami ngoba kahlali Ukushaya indiva naye. ungishaya indiva ngihambile ngaya emndenini wakhe Yeah. akekho ilandelayo le ndaba ngaphuma la emndenini ngaya kubefundisa abakhulu abamphethe Aha. anginake kangana lapho Hawu. ngaya kubakhokheli kangangoba ngaze ngahayiza ngisho ngane yami ngiyaxolisa ngiyaxolisa ngane yami ngafika ngahayiza kubakhokheli bengitshela ukuthi angikhuleki kufanele ngikhuleke indoda ibanjwa ngomkhuleko Kwanzima. ngiyaxolisa ngane yami Hayi akunalutho mawukhipha okungaphakathi mhlawumbe ngiyizwe ukuthi Ngiyaxolisa. lo mhayizo wakho mawufika lapha na bengawuzweli nje. Kanti wena wakwade ukhethwe ngaliphi ukuthi uganelo baba ubani kwasuka nje ebandleni ngaze nithanda nathiwa ke nakho ke manje usuyathathwa uthathwa ubaba lo. sasingakaze ngane yami Zange nje zange kwakuwumuntu njengangingamnakile sikhonzela nje Aw. Wakhethwa nje ukuthi manje usuyakhetha ukuthi seniya. sesiyashada Isizathu yini mama? Mhlawumbe kukhona isizathu sokuthi mhlawumbe aphuthumisela umshado ngalolu hlobo. ubefuna bakabekwe esikhundleni Oh, isikhundla lesi ashadela so. isikhundla lesindodana Akashadi ngoba ethanda wena. cha izenzo zisho njalo ndodana zithi akashadi ngoba ethanda mina wayifuna uba abekwe kule ndawo akuyo abese ke face inhloso zakhe Manje ke tshela mina ma nithola abantwana kulomshado lo Mbombolo. yebo Nibathola nje uthanda lokho. alukho ndodana Naye nika kodwa isikhathi nobabili mhlawumbe ukuthi nikhanda uthando wawunayo into ukuthi noma ke ekhethe ngalendlela akhethe ngayo ebandleni ninikezana ithuba ukuthi mhlawumbe nijwayelana noma wawushawa lento ukuthi akanaso wasona isikhathi. akanaso isikhathi noma ngithi ngifuna ukukhuluma naye manginikeza imali kuphelile ngitshela ukuthi ukudla khona endlini sengikuthengeliwe Awunaseya emzini wakho. Awukwazi ngisho ukuthenga ukudla ukuthenga. Ngiyabuyiswa nje sekuodi ukudla kubekwe la nginikezwe lo mali ngenye yezingane zakhe. Tshela ke mina ma wena ngokwakho esimeni sokuthi mhlawumbe ushade manje wawuchaza umshado onothando nentokomalo nalento oyidingayo uchaza uthini umshado? Ngangicabanga ukuthi ngizothola ubaba esizohlala phansi. Yeah. Sibonisane. Yeah. Sibe nesikhathi nje sethu njengeyithandana. Yebo. Sikwazi noma siyahamba sihambe sobabini. Nkosi yami. Nodawodane. Yebo. Hawu. Manje angikwazi ngani yami angikwazi konke lokho. Angikwazi ngani yami. Imani wengane zakwethu. Ushuthi nje wena mangisho nje ukubanjwa ngengala okwazi. Angikaze ngakubona ngani yami. Kanti lapha esontweni khathi nishada kwaba umcimbi omkhulu noma mhlawumbe kwaba ilento ukuthi nihlanganisa ikheke nishade nigqoke imvatho zesonto. Kwaba umcimbi omkhulu ngoba nemndeni yayikhona. Okay. Kodwa kwasho ukuthi nje ngiye ebhodweni elibilayo. Ngiyala ngiyoyihlalela nje ngibe yimini. Owakho kumndeni uyangenelela lento uthini ongenelela? Umndeni wami ubaba uke wambiza. Wambiza amagema amabini watshela ubaba ukuthi yena uxakekile lungisa into zebandla. Hawo, etshela ubaba wakho? Etshela ubaba wathi yena uxakekile ulungisa into zebandla mayithola isikhathi akakaze asitholeke kuze kube manje. Kanambeko lo baba wamngana. Hayi. Utshela ubaba wakho cash kanjalo nje. Wamtshela nje kanjalo kangangoba umfowethu ke wafika. Bayifika umfowethu akamtholanga naye ngamtshela ngathi ngeke nize nimthole lo muntu. Uyahamba nje uyahamba. Mina ngunkosikazi mangilapha ebandleni. Ngituswe ke mayilapha ebandleni unkosikazi wami. Yebo. Kodwa nje masifika ekhaya angimazi noma ubaba noma umfowethu noma umuntu engiqashwe uye. Maye. Mhlawumbe okugcina sesivala ma sengifuna ukuthola ukuthi ngesikhathi ukhethwe ebandleni waye khona kodwa hlekisana naye mhlawumbe omunye ke nje cele.
Yebo wayekhona. Hawu. Wamshiya. Kamshiya phela ngitshelwa abefundisi ukuthi nje uzogana lo muntu uzogcotshwa uzoba into enkulu. Kanti ngokwakhona manje isikhundla sonto nokuthi sizanani. Khona imali ocantisa. Cha ngangabheke nanto enkulu ngangithi ke phela umuntu ozongiphatha kangcono. Ngoba naku uzoba umfundisi. Ngicanga ukuthi umfundisi umuntu ophatha kangcono umuntu wesifazane. Onempatho futhi ke olawulwa na uNkulunkulu. Yebo. Okay, lapha esontweni lena nali ilunga lokuthi cha. Hayi asinalo. Uvolodonyulelo nje imbiba nje unikwe. Impela. Oh. Angaso nganza ukuthi mina ngingumithuli weinhlelo nje okunye nokunye angikwazi kodwa ke ngizwa ngayo maye chaza ukuthi kungani abuye emendweni ziningi inkinga echazwa abantu abanye basafuna ukuya emshadweni kodwa kuyacaca ukuthi la emshadweni asiyi ngenhloso ezifanayo kodwa ke okwamanje ke izithathe intambo ngiyiphosa lapha na kumamdephana ke ngiyeza ukuthi siphetheni isikhukhukazi lapha esayidini lababa bonaye uzoyikhulumela Simuso asama. Ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelana emandweni with myself uMlangeni uMagasela ngibonga kakhulu kuKing Sichaka wakwaLuqa mina ngimbiza ngonondaba for ukuthi ke aqale kwisession yokuqala mina sengiyaqhubeka ke ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba engihleli naye la eduze kwami sawubona baba njani molo ngiyaphila mntanami kunjani ngiyaphila mhlambe nje ngokukhulu ukuthobeka ngiyacela ukuthi ubingelele umbukelo weBlack Life bese uyazisho ukuthi ubaba ubawa kwaba before ngikutshela ukuthi kungani ula ekhaya. Molweni kwabaka Black Life TV. Umacingwane lo. Unyanda yomkhondo ubuya eEastern Cape. Okay. Eza Johnny's. All right. So ngithi ngiyabonga ukuthola lethuba lokuthi ndingene kulomzi apha ekhaya. Enkosi. Enkosi ngiyathi. Baba ngifisa ukwazi ngobudlelwane bakho umshado wakho ngezwe kuthiwa umuganelwe impela kodwa umama ngathi akasekho ekhaya if uba bengamind ukuthi asithatha sibe ukuthi mhlawumbe batholana kephi nomama la sathola kephi njengamanje la satholana khona satholana ebandleni okay kwathi ngokuhamba ke kwezinto zisenzeka ibandla kwanyanzeleka ukuthi mali nditshadise ngoba kufanele kutholakala iposition ekufanele ndiyifumane pha ebandleni okay ngoku ke kula position iyaphoqa ukuthi ligcine ibandla lendishadisile nanokuthi ke sometimes ungqamela ama position kuyakwenza ukuthi ushade nomuntu obungamcabanganga ngoba benine focus yokuthi ngithola iposition yami lebe ndiyidinga empilweni yami hayi ngoba kuthiwa ikhona ingxabano kumina naye ayikho ingxabano ekhona yena uyohlala engumfazi wami ngolhlobo esishade ngalo okay kodwa isikhathi sikude sinqabile nitholakala ma-2 time ngoba sube ndibhizi namabandla nebandla lele ndila nalo yena ngifuna ukuthi aphatheke kabe emoyeni ngoba sisonto emzini owodwa okay akasonti kwelinye ibandla kuleli bandla endikulona okay yes udinwa ukuthi uthi angimnakile ndimnakile abantu abami kakhulu akukho engakwenziyo kuyena ukephi umama njengamanje usakhona ekhaya noma usehambile inhloso yakhe uthe mengitshena wathi uqoqo ngokwakhe uyahamba kulomzi ngoba mina sendiphekelwa abantu abasesontweni ama-volunteers buya azopheka apha kwami kanti sube nabo bephumza yena ngelo xesha hayi ngoba usukethe ukhathele nimacingwane menixoxa sube ngajonga ukuthi ukhathele kumele ukuthi mawungumuntu ongumfundisi esontweni uvula izandla abantu bangene bonke kwakho ucaluza amavolontiya mayingamphathi kakubi lento ongena kwabantu kwami bawuhlala bengena leyo nto ithetha ukuthi ke ayichithi lo mtshato esiwushadile lapha ekhaya ayichithi lo mtshato ngiyakuzwa amacingwane ngicela bandla senze kanje ngoba ngiyabona namaphapha ayanyuka angifisi ukuthi kube khona izinto engizokubuza zona ngifisa ukuthi kube khona unondaba afike nomama sikhulume lento sihlangene sonke ngizwe ukuthi mhlawumbe ama-side wonke istory ngoba njengamanje ngiyakuzwa usayanyuka amaphaphu kodwa iside la mama nama ngilitholanga lizonondaba kuphela mhlawumbe nje mongazivumela sinihlanganise sizwe ukuthi ngampela sengaze kuphela umendo kanti yini ngampela ama-volunteer and umama akasho ukuthi ukhathele waye ama-volunteer azocaluza ngingumfundisi ebandleni
iposition ngiyitholile mina ngizivulile izandla akekho ongangeni apha kwaMacingwane ngena ndoda ngena ntombazane ungena mama akumele bimphathe kakubi lonto ngoba ngihuma indoda apha ekuseqinisweni ngiyakuzwa fanele alalela imithetho yalapha ekhaya alright ukuthi imithetho yalapha ekhaya ithini ngiyakuzwa Macingwane angangena emzini wakho ngiyokushayela umthetho noma ngishintshe indlela wena obona ngayo ukuthi umuzi wakho ufuna ukulida kanjani angingakwenzi lokho angenze kanje mbukelo Black Life azivele senze kanje azama ukuthola uKing eze la nomama sesikhulume lo daba ngingaze kubonakale kakhulu ngizoze ngiphume nami esandleni ngingasatholanga udaba lonke ukuthi kahle kahle kwenzakalani asambeni Asiphinde sinamukele ke ohlelweni lethu libuzwa ngokuthi wabuyelana emendweni esigaba sethu sesithathu ke la sihlangane khona sonke soyixoxa le ndaba sizwe ukuthi ngempela isiphetho sayo sizothini njengenjwayelo igama lami King Sichaka ngaloqa ngaphesheya komfula khona inkosazana Mamdebe sawubona ngane kwethu sawubona nondaba njani hayi asikaze sibonane konje sengenza ngathi sike sabonana siyaqala nje siyaqala ukubonana kahle wangathi unenkalo anginayikalo ukwenzeni majoke ubani ubani ubaba la akenzanga lutho ngifuna nje ukuzoza ukuthi ngempela abantu sathi singena bebephuma kwenzakalani alright asikele kubona ma ngokhulu ukuthoba ngicela uphinde ngibingelele nami bukele kwe-Black Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelani emendweni umlangeni uMagasela anihamba yodwa ngihamba nonondaba all the time cela ukuthi ngithathe leli thuba ngicela ulide King ungitshele mina cause mina engikutholile ngala kubaba kodwa ngibona ukuthi fanele iqala umama mhlawumbe azisho lena ngizwe ngoba mina ubaba ngichazele kona ungichazela ukuthi umntwana wenkosi wakhethwe inkosi kwafanele ukuthi athathwe aganwe ukuze athole izikhundla ezithize ngoba wasene position available wasawenza kanjalo uthe esenza kanjalo ke yonke into ihamba kahle enkonzweni kwase kuyaphoqa ukuthi njengomuntu owumfundisi ophethe ibandla abantu fanele bacaluze egcekeni baphinde bamphekele bamenzele izinto lokho umama angakuthandanga umuntu wabantu so ikona ke na akwaziyo okwenza ukuthi umama mhlawumbe angabisabi khona ekhaya so from you angazi ukuthi wena uphetheni ngana ukuthi angiqala ukubingelela ubaba sawubona baba yebo sawubona niyaphila siyaphila mntana yaqala phela ukubona naye sikhona thi hayi ma usekahle yebo ngisekahle ndoda lo sigcina naye sasikhathi sayithi ngqom manje usekhona kubaba yebo mhlawumbe ngakumvulela isifuba ngezinto mhlawumbe othi zakushaya zakwenza ukuthi mhlawumbe ugcina so decide no ngiyaphuma kulo mendo ngamchazela ubaba kanje ukuthi ngifike emshadweni ngangayithola imfudumalo nganganakwa ngangabi nje unkosikazi kangangoba angikwazanga ukumphekela ukumwashela konke nje kwenziwa amavolontiya esonto mina nje angilutho akahlali ngisho ekhaya baba uyahamba uye enkonzweni mina nje ngaziwa uma sekuseyinkonzweni kuphela ngayibika le ndaba emndenini umndeni wangishaya indiva emndenini wakho baba ngaphinda ngayibika emndenini wami ubaba wafuna ukubonana naye akangaba nesikhathi wathi yena uxakekile nento zebandla ngaphinda futhi ngayobika kubakhokheli akekho nginakayo ngayibika enkonzweni izikhathi ngezikhathi akekho nginakayo ngaze ngathatha isinqumo ke sobayi ngiyaphuma ngiyashiya ngicabanga ukuthi usozula khona ukuthi kuhamba kanjani kwenzakalani ilona iside uba uma sitele lona la ukuthi into eyenzeka neyamphoqa ukuthi aphume emendweni baba yebo ngokhulu ukuyithoba sengilizwile iside la manje bade ngishila naseqaleni ukuthi mengajabula ukuthi ngilizwe iside lakhe namanje ukubona ukuthi khona ongahambi kahle kulokhu ukuthi uma abonkosikazi nje ukufezekisa iphupho lakho lokuthi ube kwisikhundleni esontweni mntanami endizokutsho kuwena yilokhu andikwazi ukulahlekelwa sisikhundla sami esontweni ngoba qhubeka baba sizamile ukuthi nami ngibabize abazonibonisa lolu daba methu mama uyashiya ukuthi umama ushiya ngaziphi ngaliphi ingaba mhlawumbe
ngoba lokhu kwesonto andiboni ukuthi khona la ngebayena uphazamiseka khona ngoba sisonta esontweni elilodwa hayi ngoba nginesonto lami. Yes, ngiyazizwa izikhalo zakhe akhala ngazo. Uthini ngazo? Izikhalo zakhe ndizibona zindithathela isinqumo sokuthi mina mandihlukane nesibandla lami elindalichuzayo. Mina ngimuzwa kanjalo baba. Mina ngimuzwa uma ethi ucela kube nama-boundaries. Akwazi ukuthi ngavele ukuthi yena ngoba nakho esewunkosikazi uzoba unkosikazi oyichofi. Ufuna ukuzizwe useful. Yini kuzothathwa amavolontiya azokuphekela ekhona unkosikazi wakho. Awukuthandile ukudla kwakhe. Ndikuthanda impela. Kodwa mangekabikho engekasifumana isikhathi sokupheka kusekhona abantu abami laba. Fanele aphumule njengomama wasekhaya sibe bezophumza yena. Akakhathele nje If engayithandi leyo nto kuthi ukuthi nami ke nilahlekelwe sesikhundla sami ngendaba ukuthi yena akakuthandi lokho singehlukana. Singehlukana sipromethala zonke izinto. Ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngihlukane nebandla lami ndifane ebandla lela bandla naye lelakhe njengoba engumfazi wami. Mana baba ngesikhathi ebandleni kukhetha ukuthi uyatonyulela umfazi. Kwakuyisinqumo sebandla. Kwakuyisinqumo sebandla ungasona isinqumo sami. Nami ngoba ngangifuna iposition ngase ngiqinisela lapho leso sinqumo sobandla. Awukazi umthando. Andikaze ndimthande empilweni yami. Awu. Angisazi. Manje baba uma ungitshela ukuthi lapha ebandleni makwashiwa into iyenzeka. Ave ukuthi mhlawumbe usukucela uyatshela. Lawe baba usho njalo. Yebo. Umgomo webandla kulona. Umgomo webandla. Manje kulama volunteer lawa ehlenyuka lapha ekwashela kuphekela ayikho engekhetha njengonkosikazi mhlawumbe uyibona ukuthi yona iyaqualifya ke umyeke uma kunokuthi umzuzu ubhlungu omfana lo. Ngeke ngikwazi okwamanje ngoba ndisena ebandleni uzobuka ngelinye ihlo ingathi bendifuna ukugana omnye umfazi. Fake ngihlale nje khona yena endimbonayo ongakwazi ukundinceda naye. Ongakwazi ukuthi ndiphile kuye. Umzi wami uphinde ubuye ufudumale. Awufudumele manje. Hayi Okhonto ngesibhamini baba kuthiwa ngangakhonje ndandikhombekile ngoba ndandifuna iposition yami yebandla. Ukuba selfish kwakho phela baba ngiyaxolisa ukukhuluma kanjalo kuwena omdala. Yebo. Umuntu ophethe ibandla kodwa kuba selfish kwakho lokuthi ufuna iposition uzuhlukumeza omunye umuntu. Sebenzisa imizwa yomunye umuntu. Ubukholwa nikholwayo kanti nenzani kusonto aphi la ibandla litsili kwenzakalani? Ekusempeleni bantu abami. Yebo. Andifuni ukuthini. Engikholelwa kukona lokho engakwenzelwa ibandla ngiyakholelwa kukona ngokwempilo yami ngoba liyandiphilisa. Okay. Liyandiphilisa ibandla. Ngiyakwazi ukondla umndeni ngale ibandla. Ngoku makuthiwa manihlukane nebandla angathwala imithwalo yakhe aphume ngesaka. Inkinga ibandla uthole ngonkosikazi. Ukukhipha unkosikazi usazokwazi ukuphinde ube neposition noma kuzofana umreplace unkosikazi. Ngizomreplace ngoba iposition yami andifuni nilahlekele. Hayi isiqiniso nje nababa usuthola omunye ivolunteer kulama volunteer yakhe bekwashela lapha eGaluza. Kuyenzeka ukuthi andiwashele nami ndibone phela njengendoda ngoba ndiyabona umfazi wami akusekho kuhle usinaye. Sithanda ukungaboni ngasolinye. Angeke kube kuhle vele ngoba ukwazi umthande kwasekuqaleni. Yabona. Ngangivele ngimziselwe vele lo mfazi kwathiwa manje Wamvumelani baba? Anti lento engifuna ukuyazi mithi wamvuma kanjani? Inhloso yami yokumvuma ukuthi ngangifuna leya portion ukuthi ngiyithole bandle. Laba ke laba sebephithizela kakhulu manje sebe ama volunteers bekwashela babengekho on that time. Babengekayitholi le chance ukuthi bakwazi ukundiwashela nje. Bayithola ngoba sewukhona umfazi. Nebandla leyavuma. Bayithola ngoba nginebandla nami ngisebandleni. Hayi ngoba sekukhona umfazi. Shuthi ngezindlela ba-applya laba bantu. Kusenokwenzeka ngibazi babacabanga ntoni. Yo. Kukabili, kuyingxenye yempilo. Ngeke sikubalekele. Indoda yabanabo abafazi ababili. Yabanabo abafazi ababili. Nasosontweni. Ungumthetho wendoda. Okay, ma. Asingakuvalele ngaphandle. Ake sizwe uvo lwakho ma. Ingaphakathi lakho ngalento esho baba engathi impela usaphinda amagama awasho. Hayi cha msakazi basisho nje ukulungile kuphelile. Senishada isikhathi esinganani baba noma? Sesinawo 5 years noma. Ngisanda ukushada. Hey wawuphuthuma ngempela. Ngangiphuthuma. Isikhathi somunye umntwana somuntu omdala. Hayi omunye umuntu wakhetha umuntu omthandayo. Hleze mhlawumbe bakhona bazombona
ngoba Uma wehlulekile usekhulile ukubambelela kule. Nabantwana ngithi nabantwana. Yebo sinabantwana kwanele. Kodwa ngendlela yakhe abone ngayo ukuthi ushuza ukuphuma kwakhe. Ngeke ngimvalele ngaphambili ngoba bengizama ngako konke kusemandleni ngoba nasebandleni nami ngiyile ukuthi mabambonise methu uyashiya kwami. Behlulekile nabebandla. Baba ake ngizwe ngokwakho umfazi into enjani? Umfazi ngokwami ndazi ukuthi ngumuntu ozolalela imithetho yendoda yakhe nemithetho yomuzi wakhe. Right. Mase ephuma esandleni. Ukuthi akasayilaleli lemithetho ngimshayela yona la ekhaya. Asisabambisene. Mase ngitshena ukuthi uyalathanda khona uthwala imithwalo singavumelananga. I can't say thank you. Manje ngokwakho ke ngiyayilizwa lo side ukuthi umfazi yini. Ngokwakho ke indoda imele ukwenzani emfazini wakhe uzajabula. Ngiyabonga. Indoda ukuzajabula emfazini wayo kumele bimnikeze uthando olanele. Lolo lokuhlulile. Alukho ebelehlula lolo ebendimnikeza lona ngoba uyazi ukuthi nasebandleni ndiganiwe. Njengoba uthando kuyinto yabantu ababili esube behlangene ngokomndeni ukuthi bakho umuzi. Nami bengizomakhesa umuzi ukuze sithandane. Hayi ngoba ndingamthanda. Mhlawumbe mina baba ngiseceleni angiboni lento eyisho ukuthi into yabantu ababili. Mawuchaza lo muntu oseceleni noma uwenza umuntu oseceleni abe ne clear picture ukuthi uthando yini between abantu ababili abashadile. Uzochaza ukuthi iziphi izinto ozozenza ibonakala ukuthi kunothando kuloya muzi. Ubaba walapha nomama wakhona bayathandana. Kaloku izinto kumele ubuzenze njengendoda. Ukuthi umuntu wesimame masiya kwegumbi lethu aphume ejabulile ekseni. Azibona ukuthi siyawakha lo muzi. Ukuthi la ekhaya masiphuma fanele ndimenzele okuhle, ngimgqokise abe muhle, abonakala ukuthi ngumakoti kaMfundisi. Ngakho konke amandla enginawo. Hayi ngoba kuthiwa mhlawumbe khona la ngingamnika ikhona imali lo mfazi ngiyamnikeza imali angimazi. Kodwa wenzela abazalwane babone uNkosikazi kaMfundisi. Ngenzela ukuthi babone abazalwane ukuthi ngumkaMfundisi konke ngiyakwenza kufanele kwenziwe indoda kumkaMfundisi. Okabana lo mfazi wabazalwane noma wakho? Owami. Yini bo yonke into ementionayo abazalwane? Ngamganiselwa yisonto. Hayi ngoba ndandimthanda. Senifuna ngiphumele obala ngizophumela obala. Ngangamthandi ngamnikezwa yisonto. Ubaba utheka mbuku babani? Ubaba uMacingwane, uJola, unyanda yomkhonto. Nyanda yomkhonto. Macingwane omkhulu. Ma? Hayi. Asivale ngawe mhlambe ke sizwe kuwe. Ngeke. Ntombendala. From here libheke phe lakho ke uthini? Athini amazwi akho bayakubuka mhlambe nabazalwane labakushadisa ungaqondile. Uthini kubona ngoba unezingane uzele, kunezingane ezibukela kuwe. Mawuchaza umshado uzochaza uthini? Msakazi ngiyaxolisa ukukhala. Mangachaza umshado mina ngingakhuluma ngesilwane sento. Esingihlukumeza ukuphila wami konke. Sorry mama. Ngaphuthelwa kwenza izinto engabangazenza. Nkosi yami. Ngayolibala emzini no 5 years. Ngisiqhila sikaba Majoni. Enganginakile ngingento yalutho. Umshado ngawuchaza njengesilwane. Sure. Ngiyabonga msakazi. Hayi, Mamtepana. Ngana kwethu sigadlile zephuka. Ubaba uyalibeka udaba lakhe noma uyalibeka udaba acacile ukuthi lento yayivele ngekho seqaleni. Njengoba ifika la namhlanje kodwa idobe isithombe esibi kubantu abasafuna ukuza emshadweni. Nabantu abakholwayo. Nabadingayo ukuthi babone ukuthi mhlambe one day bazolobolana bashadana. Nabakholwayo. Iphesha abazalwane abayifakela abantu ebandleni iyona lezo wenza ukuthi icebo likaNkuluNkulu lingafezekiswa. Ngizobuyela kulapho uNkulunkulu uthando. Uthe sekwenze konke uNkulunkulu wanikela indodana yakhe because of love. God is love. Umthatha kanjani umuntu wazi kahle ukuthi awumthandi uyikholwa. Uthanda uthi alukho. Uyikholwa ushumayelani ngathi nenze njani lapha esontweni King? Kuyahola baba esontweni ngama position. Njenganabefundisi khona ukuqhamukayo. Esingeke sazi ukuthi uqhamuka ngakuphi. Cha umnikelo. Yokweshumi.
Yikho abantu bele benikela bengaphumeleli belandela abazalwane bele bentanta lapha kwakhe bekwashela ngabe bayasebenza bahlalele nawo amavolontiya engasebenzi awekho busy impilo inzima kanje ekhona umnikazi wendawo mhlawumbe nalezo ngane ezincane nje kuthiwa hey ngaza kwethu lalelani sibonge kakhulu ohlelweni sithemba ukuthi nizokhomenta nanisiza ukuthi mhlawumbe nichaza nithini lolu daba siyaqala ukuhlana insumansumane kanje uhlelo wabuyelana emendweni hey nama nginakho engizokusho King engikwaziyo nje ukuthi abantu baNkulunkulu babonakala ngokuthandana usho kanjalo yena so uthando noNkulunkulu into eyodwa manje umfundisi akhulume ngezwi likaNkulunkulu engenathando azasho ukuthi yena wahamba olanda ngoba nakho efuna ukufezekisa izinhlokoso zakhe zenyama nakhona zeposition engahlangene noNkulunkulu kunezingane la ezaliwe without uthando it's time I'm out salani kahle sophinde sibonana okuzayo peace Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza mama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy